kunama-hour amabili ayiqala ngqa akukaze kwenzeke noma kuliphizo ngoba babona amavoto omkhonto wesizwe khuphuka ngendlela eyisimanga ngoba abantu base-South Africa bethi bakhathele ezinye izinto namhlanje bavotela inhlangano ezobakhipha ekuhluphekeni base begijima beyovala izinto zona lezi ezikhanyayo bayovala kwezinye indawo bavula kwezinye indawo benikeza amanye amaqembu bewapha nje amavote ethu siyakwazi lokho asikuzwa ngendaba sinobufakazi obuqanda ikhanda uyasazi leso sizulu ngithena ke kubameli uma bengavuma ukusinikeza lobufakazi alingeni icala la eSouth Africa silisa kuzwelonke kubantu abangenzeleli bayisebenza ke leyo ndaba ungabona umhlolo ngoba phela sarojwa uma kuvela ukuthi kwakuthathwa amavote ethu kufanele ukuthi isuswe lento ekhona khona okunye abathanda ukubiza ngesingisi la ngazi ukuthi bathini ngithini konje ha ikanuka uyezwa ke ngeke basirobe pelile lokho fundile nezakithi insizwa manje ziyakwitiza bono Gaddafi lapha abakwitizi bayibabo ngifuna niyazi leyo nto nezwe lonke liyazi ukuthi ngeke sirojwe sibhekile sibe sisebenza ubusuku nemini sivota sifuna ukuvotela izwe lethu ngeke noma sokumnyama kubomvu liyahamba liya kuzwe lonke kubantu abangazi ukuncenga abazokhetha amacala njengoba enjalo ngifuna nikwazi lokho nje uyazi lokho kusho ukuthini kusho ukuthi ninganakile nje ngicabanga ukuthi sisahlupheka singaliphatha nje kusa nakusasa lokho siliphatha Tshenda mngayibuzanga nibatshele ngiyanazi nani uma senikhipha indaba anibensakusho lokho esikushilo ngifuna ukubabuka kahle emehlweni nifanele nazi ukuthi beyintatheli sarojwa nani niyazi asikwazi ukuvukela laba bantu nithe ubani laba iChannel GNU isho ukuthini mayigcwele gijima nangusathane oh hey lamnandi ligama gijima nangusathane uyabona ke abagijima nomsathane basirobha asikwazi ukurojwa sibadala siba ngaka ubona leli cala selithatha isikhathi eside nje ingoba lo sathane ugijimayo ngale kokuthi mase siya kolunye ukhetho sobe sokolunye sifuna amavoti ethu antshontshwa ile nkampani okuyiyona esuke ibheke ukhetho ibizwa kuthiwa yini IEC ngisho kahle u-I umeleni Independent Electoral Commission
Independence Electoral Commission. Is it independent? No. I think we must now stand up njoba ngeni icala ukuthi sifuna amavoti ethu ku Independent Electoral Commission. Sifuna amavoti ethu eyawantshontsha. Ini kuthiwa yini? Independent Electoral Commission. Sifuna fana simemeze. Sifuna amavoti ethu. Siwafuna Electoral Commission. Ngafunda nami. Kade ngingazi bethu kuthiwani. Independent Electoral Commission. Independent Electoral Commission. Ayibuyise amavoti omkhonto wesizwe. Slogan leso kufanele basibatshele sona. Noma kumnyama noma kubomvu siwafuna la awethu. Yebo. Nani nivote ngithi ngisho ama-journalist njalo ngeke nginiyeke ngoba nimi niyahlupha. Now ngifuna ukuthi siyazi lento ukuthi njengoba kuyiwe eqaleni nje asiyeli ukuyodlala, sifuna amavoti ethu, sifuna ukuliphatha lelizwe. Yini sifuna ukuliphatha? Ingoba izwe lethu. Indle emnyama yahlangana yavota ndawonye yarojwa ile ngangazi ngathi kuleli ngithini futhi independent. Inabantu abamnyama njalo. Niyakwazi lokho? Amambuka. Hlangana nabelungu. Ngathi abelungu bahlangana ngathi iminyaka eminingi basahlangana ngathi namhlanje. Sakuphelile lokho. Phelele sosikhathi. Lalelanike. Njengoba sithatha izwe lethu, asingavumeli noma yinye indawo lapho kuzothiwa kunokhetho olungolwala eSouth Africa la kufanele siluze khona. Mhlambe ke kwezinye indawo bangaluza ngazi ngoba sivota last time abanye sabona sebevotelwa ngabantu ababili abathathu la eKZN. Asingashiyi lutho olunqamula umgwaqo nje ukuthiwa nakho kuyavotwa la siyathatha. Asime. Asingaphindi siluze nolodwa uvoti la eKZN. Sesiyokhulula abanye, bokhululwa yithi. Siyezwana. Uyabona hey lensizwa le ulokhuzana ngake ngaba nomngani njalo kokuthiwa uGadafi. Umngani uzoba umngani wami ke lo. Muhle futhi ngoba ula komalume. Kuba umalume la. Uyabona ngabe ningiphoxile. Makuthiwa ngihlale ngiyodla amasi komalume nje ngeke ngiseze ukudla amasi. Manje ke ngawina. Sengosale sengihlala kithi ngabe ngiseza komalume. Ngiwela njalo nje uthukela ngizodla amasi komalume. Siyezwana. weGadafi walithatha kuleli gama. Hey isikhwaga lesi. Ngimzwe kahle kukhuluma. And isitshena into enye futhi ukuthi hey asidlali ake sithi ke mhlawumbe beningezwa kahle emadlebeni. Ningamdelela yini uMadlanduna. Niyamazi uMadlanduna nimazi ngoba sebancane. Waya khephi la akunjalo ningamlahla yini uMadlanduna of all people.
umfoka Lithuli angithi yena wayephethe lo mbutho osuningi uyabona uma ningase ningawini hey kufanele le ndawo sisike sithi akuseyona yethu Tshendampe ubani omunye wela Gizenga niyamazi uGizenga isosha owayelapha ndulo uba ilembe leqamanye amalembe ngokukhalipha nina ni hey ningathatha nje lokho nikunikeza abantu eningabazi weGaddafi thatha Gaddafi thatha Gaddafi thatha maye babu ngibonile lensizwe ithukuthela ifile uyabona ke ngoba thina Gaddafi sakhulela lapha emaThekwini yonke sikhuluma yonke ihlebo language nimzwile ukuthi uthini nginkathi ekhuluma nimzwe kahle ngijabula kabi ke ngithola insizwa ehola ukhetho ethi zonke lo muntu lapha na yazivotela umkhonto wesizwe yebo Gaddafi man awusuka ngadangada man ngadangada man insizwa le insizweni zonke lo muntu wena lo sikhathi khulumile lapha izwile wena ya thina izwa wena zonke nizwe kahle niyabona ukuthi South Africa now is getting together hey yamnandi le ndawo yamnandi le ndawo lo sikhathi wena yenza lo nyama lapha ka lonkomo thina yazifika lapha thina yazikhama lapha idla lo nyama yes sonke we mame this is South Africa together uyayibona ngijabula kabi ke sifonele ke si ngeke simfonele kulungile ke bafowethu ngibonga kakhulu bafowethu nodadewethu inhle lento esiyenzayo sibuyisa izwe sifuna ukuthi wonke umuntu wase South Africa aphile ngokufanayo kungabi khona abaphila kamnandi kube khona thina esihluphekayo siyezwana ilapho nje indaba masiyeke into eziningi leyo nje wonke umuntu wakathathwe njengomuntu ophilayo angathathwa njengesilwane senzele sesibonakaliso ke lapha manje esigcwele sitheswe phethwe insizwa uzothoma ukuqhamuka uGaddafi sekuqhamuka insizwa phakathi kweinsizwa zala kwelakithi yebo awu ngiyajabula wefana bakithi nodadewethu nabo bonke lalelanike asiwinele siwine yonke into kuba nothini kukhona umuntu okhulumayo uthini uthule ubani yena ubani uthunyiwe upha leke ngimlethe la sondezeni ngizosazi kahle letheni la uphi uyawabona lamakwala seyatatazela uyelo Seyatatazela
Lothi. Lungile baba Goduka. Buyele endaweni yakho baba. Sikubonile. Hayi kanti ubungoni. Ubulungisa. Ya siyabonga ke bafowethu nodadewethu. Sibonge kakhulu siyabona ukuthi izulu belina namhlanje kodwa niphume ngobuningi. Lento ebonisa ukuzimisela kwenu ukubuyisa le ndawo ibe sezandleni zethu banikazi bayo. Siyabonga. Sifuna ukunibonga nonke, ngifuna ukubonga nabaholi esikanye nabo la abasukile beza ukuthi bazoba kanye nathi. Siyafisa ukuthi kuphume ngisho esinedolo. Angambikho umuntu ongezuphuma. Nime lapha nigade nibheke ngaso sonke isikhathi bangarobhi. Kunabantu abahlakaniphe too much abakwazi ukuntshontsha amavoti into engantshontsheki. Uma sesiwinile la kunento esizoyenza. Sizoshintsha indlela yokuvota. Asiwazi ukuthi senziwe iliba mina ngisho njalo. Uma kuyovotwa sonke sidedelwe kube khona abantu bethu okuthiwa abaze bezogada. Right? Babuke amavoti efakwa ezikhwameni yonke into. Kodwa ukuthi uma sekubalwa okugcina basuswe bonke kubalwe abantu esingabazi. Ebese sithi sazi ukuthi siwinile sibe sibaningi sivote sibaningi. Sibona amavoti engasekha wethu sokukhona abanye. Sifuna ipheleke leyo nto. Uyabona mase siphethe sizokwakha imigqomo emikhulu. Umkhonto uyovota kule migqomo emikhulu lapho kongena khona inqwaba. Abanye ngabazi ukuthi obani bovota kwamanye ilokhuzana ikhalana zabe ingcanyana. Yebo. Uma sekubalwa kuyobalwa lapha kulomgqomo wethu. Phuma wethu siwabone nanki inqwaba. Bese kulaba ingcanyana nakubona kuphuma kwabo kunganyana. Akufuni nje ukuroja. Ngoba kunento yokuthi uma sekubalwa ngale sokubala imishini asekho kanti besingenelana ekuqaleni. Angifuni ukuthi lento engiyishoyo bese niyeka nje. Idemand okufanele siyenze lethina njengomkhonto wesizwe. Sifuna yonke into ibe clear. If bathi asibe khona ukuzogada lapho ukuzovotwa khona, asibe khona to the end. Not at the end asekho. Siyezwana. Singarojo kanjani sisibhadala nathi sifundile bafowethu nodadewethu. Kuthiwa balandla sibala bese kushonwa ngale sekuyabalwa kuyathutha kushonisa la kushonisa ngala. Ebese kuthi hayi seniluzileke sivumelane. In my view bekufanele ngabe siyabatshena manje ukuthi kulokho okuzayo siyobala kuze kube sekugcineni kube kubale insizwa zakithi la nentombi. Siyavumelana. Kodwa nizophinde ningayisho futhi nithule. Uyabona lokho njengathi thina mama sizithina abantu bala emakhaya. Fanele ukuthi sibhale izinto esizozisho sithi nanka ama demand ethu ekuvoteni. Siyezwana. Siyezwana. We mame. Sengathi ilembe lingavuka ngomkhonto khona manje. Elijahe kancane nje ukunijaha nje. Lifunde ukuthi hey
siyomvotisa sithathe uDukuza sizwana sizwana kahle uyangizwa Gaddafi weGaddafi uyangizwa ungakulokotha ulale kuze kusungalele mfana wami kuze kuse nje ugijima ubavusa siyezwana uthe uzohlaba inkomo engaki 2 zizosanela ngoba siyabuya nathi buka nezinsizwe la ukuzizwe sofuna uzodla inyama la zanele maziyi 2 awuthi ngibo wanele 2 funeka ingaki 4 lalelani la kuzophuma thula kuneyigwili esiseduze kwami hey ngizothola kahle sigcwalise lo 4 okay noma kanjani ufuna mani ahongaki bengaki 4 agreed wonke umuntu lapho uvumile 4 siyabonga ke bakwethu ngijabula kakhulu kuba kanye nani anive nibahle abantu bomkhonto ungathi ingilozi abantu bomkhonto yo ishimane kuphela ke singaboni okwazoke lokho akhona kwakho siyabonga